nangokumakatshana-ke xoxela umngane wakhe-ke ukuthi kwenzakaleni, uyamxoxela ivule ifriji, uyalivala ifriji yabona ukuthi uvalele umntwana wakhe phakathi. Nangoba umntwana efrize efrijini madoda, aqhubeka kumama madoda, aqhubeka nekholi imnandi, akaboni ukuthi umntwana usefrijini. Uzohlala phansi madoda, ubhala u4, ufika ubaba, ufika nonodulo womntwana. Hawu cabuziyani nkosikazi madoda, thatha iy'mbali mnikeza unodulo. Sebeyabona ukuthi hayi ingane ayikho, baqala bayayibheka-ke manje-ke, babheka yonke indawo phezu kwendlu madoda, nabo bekhanyisa namalayithi, abayibona ingane. Qala-ke wathetha kubaba ukuthi iphi ingane, umshaya-ke. Cabanga umama, hayibo ngigcine ngiyibonephi ingane, khumbula ukuthi hayibo ngasefrijini, bawuvula ifriji nayo ingane phakathi, sebeyiphuthumise esibhedlela, ifrizile manje ingane isitakwe kwi-ice. Esibhedlela madoda bayiqhaqha, beyifutha ngeheat, nabo beyiwarida abazali ngaphandle. Awuyaqhamuka madoda ingane naye isadabukisi madoda, inweba izandla. Hayi hagu baba wayo.